Incwadi kaDaniel chapter number 6. Sisithembi angazi noma unganisiza ku verse number 18 wehle nayo ume ku 22. Inkosi yase iya esigodlweni sayo yadlulisa ubusuku izila. Izinsimbi ezibethwayo azilethwanga kuyo. Ayizange ibuthi quthu ubuthongo. Inkosi yavuka kusempondo zankomo. Yaphuthuma emphandweni weingonyama. Kwathi lapho inkosi sisondele kuwo uDaniel yamemeza ngezwi elinosizi. Yakhuluma yathi kuDaniel, Daniel, nceku kaNkulunkulu ophilayo, ngabe uNkulunkulu wakho omkhonza njalo ukwazile yini ukukuhlenga ezingonyameni na? Daniel wathi enkosini, mana njalo Nkosi, uNkulunkulu wami uthumela ingelosi yakhe yavala imlomo yeingonyama, azinilimazanga, ngokuba kwatholakala ukuthi ngimsulwa phambi kwakhe naphambi kwakho Nkosi, angikwenzanga okubi. Ngicela uphinde u21 na u22. uDaniel wathi enkosini, mana njalo Nkosi, uNkulunkulu wami yampersonalize, uthumele ingelosi yakhe, uthumele ingelosi ingelosi yakhe yavala imilomo yezingonyama, yavala imlomo yeingonyama, azinilimazanga. buka bengelosi ethunyeliwe, but ivala imilomo yezingonyama eziningi, ayivala umlomo weingonyama. Yes, cela uqhubeke. Azingilimazanga. Usethi ke ingonyama zingilimazanga. Ufuna nje udwebe lapho mase siyathandaza ukuthi azingilimazanga. Yebo. Ngicela sithola isizathu sokungangilimazi. Natsoke. Ngokuba kwatholakala ukuthi ngimsulwa phambi kwakhe. Okay, shuni ngamanye amazwi azingilimazanga, kuqale kwahlolwa ezulwini. Yes sir. Ukuthi khona neqale nginalo. Kwaphuma ijudgment ukuthi ngimsulwa. Mase kwathiwa ngoba ngimsulwa asikwazi ukumlimaza ngoba umsulwa kunesizathu esenza ukuthi angalinyazwa ingonyama. Kwahlolwa. Okay, kwatholakala ukuthi ngimsulwa laphi? Funda. Kwatholakala ukuthi ngimsulwa phambi kwakhe. Number 1, ngimsulwa phambi kwakhe. Yes, qhubeka. Naphambi kwakho Nkosi. Naphambi kwakho ke Nkosi. Angikwenzanga okubi. Angikwenzanga okubi. Ngimsulwa phansi phambi kwakho, ngimsulwa phezulu phambi kwakhe. Ingakho zithunyeliwe ingelosi. Ngiyacela uthandaze Sisithembi. Thank you Lord. Liyaphila uNkulunkulu wethu izwi lakho. Oh Lord. Lingamandla. Liyadala okungekho kube khona. Kwabafayo liletha ukuphila. Liyizwi lomusa. uNkulunkulu wethu liyawaqhekeza amadwala. Nasemlilweni namabili liyafohla. Liyilo liphelele. Siyalabukela ukuba udale ngato. Dala ngalo uNkulunkulu wethu. Silalele egameni lika
Jesu. Amen. Hallelujah. Mhlawumbe before ngikhulume qhubeke kanjalo Shenge, angiqale ngixolise Baba Sokhela, Baba Masimula, ukuthi angeke ngiyenze i-justice kuleli vesi. Ngizokhuluma nje ngalo ngidlula egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Into nje engifuna ukukhuluma ngayo, ngizokhuluma ngomthandazo. Yebo. Leli vesi esilifundile Mama Sokhela ngilifundele uku-introduce indaba yomthandazo kuphela, kodwa angeke ngikhulume ngalo ngize ngiqede. Inkulumo yami imayelana nomthandazo Mbulazi. Aya. Uma kufundiswa ngomthandazo zisuke ziwu-4 izinto ezisuke zizokhava. Number 1, kusuke kuzochazwa ukuthi yini umthandazo. Number 2, kuchazwe ukuthi kuthandaze lwaphi. Kuchazwe ukuthi kungani umuntu kumele athandaze. Mase kuyachazwa ukuthi kuthandazwa nini. Kusuke kuzokhava lezo zinto zo-4 ukuthi yini umthandazo. Number 2, kungani umuntu kumele athandaze. Kuthandazelwaphi, kuthandazwa nini. Le yokuqala yokuthi umthandazo uyini, ngicela ukungayichazi namhlanje ukuthi yini umthandazo. Ngicela inkulumo yami ukuyiqala ekuthenini kungani umuntu kumele athandaze. Ngizosho izinto ezintathu kuphela, ama-point awu-3 achaza ukuthi kungani umuntu kumele athandaze. Point number 1, ileli esilifundayo Shenge, elitholakala kuDaniel chapter number 6 egameni lenkosi. Amen. Obhalayo abhale Daniel chapter number 6. La esifunda khona namhlanje sithola ukuthi kwakhishwa umbiko Baba Sokhela, kwathiwa wonke umuntu akangathandazi kwabanye onkulunkulu. Kwabekwa ukuthi akathandazephi. Yebo. Lithi iBhayibheli kwakunendoda gama layo Daniel, yanga uhlonipha loyo myalo obekiwe. Kuthiwa uDaniel Ntungwa ubejwayele ukuthi egumbini lakhe njalo angene athandaze, avule amafastela mase ebheka ngaseJerusalem. Kuthiwa lokho ubekwenza kathathu ngosuku. Yebo. Kuthiwa ubethandaze ekuseni Baba Masimula, athandaze emini, athandaze ntambama. Kuthiwa bekuyimpilo yakhe leyo uDaniel. Mama Sokhela, uDaniel le prayer ya 3 times a day akayiqalanga ngoba sekukhishwe i-instruction yokuthi kungathandazwa kwabanye onkulunkulu. Le instruction iphume after uDaniel eyiphila Yebo. vele lempilo yokuthandaza 3 times a day. Lithi iBhayibheli uthe uDaniel meyiphila lempilo, wayiphila kwaze kwakhishwa le instruction yokuthi akuthandazwe la ekumele kuthandazwe khona. Kuthiwa sisithembi uDaniel wangabe sayihlonipha leyo instruction. Kuthiwa mfundisi uNgobese, laba akade beqinisekisa ukuthi lo myalo uyalandelwa, bahamba bayotshela inkosi ukuthi kunomuntu ongawuhlonipha umyalo, siyacela ukuthi kwenziwe ngayo isibonelo. Lithi iBhayibheli uDaniel kwabe esethathwa efakwa emphandweni wengonyama. Kuthiwa uma efakwa emphandweni wengonyama kwabe sekuthathwa itshe labekwa phezu komphando wengonyama ukuba angaphumi. Into engifuna siyi-underline la yokuqala Shenge sesithandaza ile yokuthi uDaniel banede bamfaka Mbulazi emphandweni wengonyama.
iBhayibheli alisitsheli ngeprayer eyenziwa uDaniel esesemphandweni wengonyama. uDaniel ngenkathi esesemphandweni wengonyama asimthole ethandaza. Umbhalo uma uzolifunda kahle leya chapter number 6 sonke, uDaniel wavele wafakwa emphandweni wengonyama, system wathula. Umbhalo usho lutho ngokuthandaza kwakhe esemphandweni wengonyama. Kodwa umbhalo ukhuluma ngoDaniel ethandaza before angene emphandweni wengonyama. Ngamanye amazwi uDaniel uma ethandaza before angene emphandweni wengonyama, wayenzani uDaniel? Wayenzela ukuthi number 1, umthandazo uma sithandaza sisuke sibuilda ama-walls ayozivikela mhla isitha sesifika. uDaniel akathandazanga emphandweni wengonyama, kodwa wathandaza engakafakwa emphandweni wengonyama. Wakwenza kwaba yimpilo yakhe. And number 1, uDaniel uma ethandaza before angene emphandweni wengonyama, asiwathola amanye ama-challenges ayenawo umbulasi. Sithola ukuthi wayethandaza ngamanye amazwi even nomzimba wakhe wawumvumela. Khona ikhathi la uzwa khona ukuthi hayi umzimba wami uyangivumela ukuthi ngingahamba ama-night prayers ngithandaza. Angiwahambi ngoba nginey'nkinga, kodwa ngi-investela usuku engingalazi ukuthi mhla lifika lolu suku uyohamba kanjani. Because I don't think Baba Sokhela ukuthi uDaniel wayesenayo i-energy yokuthandaza esemphandweni wengonyama. Yizwa ngami bafowethu, kunezikhathi ezithi mezifika amandla okuthandaza phela, mase uvuka imithandazo owayenza usenamandla. uDaniel emthandweni wengonyama akathwalanga umthandazo awenza phakathi, kodwa wathwalwa umthandazo awenza before. Ngamanye amazwi, njengoba sizothandaza la, abanye bena bafune monto, abanye bena bafune promotion, abanye bena bafune muzi, kodwa bazo-investa. Ba-investa into yobathwala mhla bengenawo amandla. Umthandazo number 1, kungani umuntu kumele athandaze? Umuntu uthandazela ukuthi mhla kufika ilanga lokuphela amandla, uNkulunkulu avuse imithandazo ayenza loyo muntu. That is point number 1. Kungani umuntu kumele athandaze? Point number 2, umthandazo awugcini Baba Sokhela ngokuthi si-investe ngawo. Umthandazo uyakwazi okwesibili Mama Sokhela uku-activate lento ebizwa nge-prophetic ministry. Kunabaprofethi abakhona abaphilayo e-office, mase kuba khona abaprofethe ngoba ifu seliphakathi kwethu. Ngamanye amazwi, kuyenzeka sithandaze siphehle kuze kwehle umoya wokuprofetha kumuntu. Ngithatha phi lokho? Uma ufunda incwadi yeziKronike, lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwakunenkosi uJehoshafati. Lithi iBhayibheli uJehoshafati wezwa ukuthi kunezizwe ezintathu ezihlaselayo ezifuna ukulwa naye. Lithi iBhayibheli uJehoshafati wabiza iprayer and fasting. Lithi iBhayibheli uJehoshafati meqeda ukubiza iprayer and fasting, kwiprayer wakhuluma lamazwi uJehoshafati, wathi uNkulunkulu awusiyena yini wena uNkulunkulu ezulwini? Wathi awusiyena yini umbusi wemibuso yonke yabezizwe? Wabesethe esandleni sakho khona amandla negunya. Wabesethe ubani ongamelana nawe na? Lithi iBhayibheli wathi meqeda ukusho njalo uJehoshafati, lithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu wehlela kothile. Lithi lo othile waqala waprofetha, wathi ningesabi, wathi ningaphela amandla, wathi vukelani kubo kusasa. Wabesethi impi akusiyona yenu, wabesethi impi ngekaJehova. Lithi iBhayibheli wathi meqeda ukusho njalo, lithi iBhayibheli uJehoshafati wathatha amasosha wawabeka ngemumva, wathatha abadumisayo wababeka ngaphambili. Baqale bahlabelela bathi bongani uJehova ngokuba muhle, umusa wakhe umile kuze kube phakade. Lithi iBhayibheli bathi uma behlabelela lebeshula yini odoshenge, bathi bongani uJehova ngokuba muhle, umusa wakhe umi kuze kube phakade. Lithi
ezazizolwa nabo zabonakala zixabana zodwa, zabonakala zishayana zodwa. Namhlanje ngiyamemeza kunomthandazo esithi uma siwenzile abantu abalwa nathi babonakale bashayana bodwa, singazi ukuthi abantu kwenze njani kanti baconfuswa yilo mthandazo esiwenzayo. Namhlanje ngiyamemezela abanye abantu bazothi bebuyela emakhaya kunezinto ezizobe zilungile emakhaya, abanye abantu bazobe bebuyela emsebenzini kuzobe kunezinto ezizobe zilungile. Zilungiswa yini? Ukuthi sisuke sadumisa, sisuke sathandaza. Bongani uJehova ngokuba muhle, umusa wakhe umila kuze kube phakade. Point number 3, kungani umuntu kumele athandaze? Point number 1 ngithatha uma sithandaza sibuilda ama-walls ayosivikela mhla isitha sihlasela singenawo amandla okwakha. Number 2, ngathi umthandazo u-activator i-prophetic ministry. Okwesithathu, umthandazo awugcini ngoku-activator i-prophetic ministry. Shenge kunalento ethi ukufezwa kwamadinga sikulindele. Ngicela ungidlalele yona. Lithi iBhayibheli, ngifuna sikhulume ngalento. Kuthiwa okwesithathu kungani umuntu kumele athandaze. Kuthiwa umuntu uthandazela into eyi-1 babusokhela. Umuntu uma ethandaza, lithi iBhayibheli, ngobusuku uJesu akhashelwa ngabo, lithi iBhayibheli wathatha abafundi bakhe wabaphakela isidlo. Lithi iBhayibheli wathatha isinkwa wahlephula wabanika, wathi umzimba wakhe, wathatha isitsha sesinewayini wathi yigazi lakhe. Lithi iBhayibheli uma beqeda uJesu waphuma nabo ngehubo lentokozo. Lithi iBhayibheli basuka kwi-upper room. Lithi iBhayibheli bahamba baye eGetsemane. Lithi iBhayibheli bathe uma befika eGetsemane, lithi iBhayibheli uJesu waphonsa itshe, wahamba i-distance engangokuphonswa kwetshe, washiya abafundi bakhe uJesu. Uma efika eGetsemane wenza lo mthandazo sihle, wathandaza i-hour lokuqala ebashiyile abafundi bakhe. Lithi iBhayibheli uthe meqeda i-hour lokuqala wabuyela kubafundi bakhe, wabafika abafundi bakhe belele. Lithi iBhayibheli wabavusa abafundi bakhe, wathi beningelinde yini ihora libe linye. Lithi iBhayibheli wasuka kubafundi bakhe wabuyela futhi uJesu wathandaza i-hour lesibili. Lithi iBhayibheli uJesu ethandaza kwi-hour lesibili mntungwa. Lithi iBhayibheli umjuluko wakhe wabonakala engazuthi amathozi egazi. Umthandazo njani lo othi mawuthandaza uze ujuluke, umjuluko wakho ubonakale njengamathozi egazi. Lithi iBhayibheli uthe uJesu eqeda ukwenza lo mthandazo esethandaza i-hour lesithathu, lithi iBhayibheli shenge kwabonakala ingelosi yehla ivele ezulwini. Lithi iBhayibheli yambamba uJesu yabe isimqinisa. Leya ngelosi babusokhela, ngifuna ukusho namhlanje ukuthi yangeke ifike ukuba uJesu akathandazanga. Ngamanye amazwi, emthandazweni kunemthandazo esithi uma siyenza uNkulunkulu adedele iy'ngelosi zakhe zisiqinisa. Lithi iBhayibheli yambamba yamqinisa uJesu. Point number 3, umthandazo u-activator iministry yengelosi. Abantu abangathandazi abakwazi ukubona le ministry yama-angels. Abantu abathandazayo bavuleka amehlo, singathi hleli lana sonke sikhonza. Umuntu othandaza athi ngibona iy'ngelosi, athi omunye nansiya enye, omunye athi nansiya enye, athi omunye nansiya enye. Cause umthandazo uvula amehlo ukuthi ubone izingelosi. Wena ungatshela ngazuthi namhlanje njengoba kuhlangene lana sile namba kuphela, asiyona le namba kuphela, kunabantu basezulwini abakhona phakathi kwethu abafiki manje, abanye bakhishwe ekuseni bayohlangabeza suke eMaritzburg ukuthi sifike kahle kulo mthandazo. Cause abantu abathandazayo abahambi bodwa, abantu abathandazayo bahamba neviyo lasezulwini, abantu abathandazayo bahamba nempi yasezulwini. Njengoba ngimile lana angimile ngedwa, kodwa khona abantu basezulwini abangapha, abanye bangapha
ngasho nawe namhlanje ngiyamemezela awedwa kunabantu basezulwini ohamba nabo. Kwesinye isikhathi uma uyasubmitha i-CV yakho basuke bekuphelezela bayisuse ngaphansi bayibeke ngaphezulu. Abantu basezulwini namhlanje ngiyamemezela kunezigidigidi zezingelosi ezikhona phakathi kwethu, ezinye ezisithandaza ziyasuka ziyolungisa konke esikushiye emakhaya, ezinye ziyasuka ziye emsebenzini sizofika konke sekulungile cause asisodwa. Bakhona namhlanje abantu basezulwini, bakhona phakathi kwethu ngiyababona, abanye baphethe inkemba, abanye bayalwela, abanye balwizimbi zethu sizofika konke sekulungile. Awu namhlanje ngiyamemezela abanye bazothuma bephuma la amabhizinisi abo azoqhuma, abanye bazona bephuma la iy'moto zabo bazothola, abanye bazothuma bephuma la imizi yabo bazoyithola cause uNkulunkulu uyalezile izingelosi. Awu ngiyathandaza namhlanje uNkulunkulu akuvule amehlo ubone ukuthi awedwa, ubone ukuthi kunezigidigidi zezingelosi ezikusarawundile. Asisodwa, asodwa, asodwa, asodwa. Asodwa. Abanye bathatha i-advantage yokuthi uzalwa wedwa kini, masebetshela ukuba ngenza nanoma yini ngawe ngoba ngekho ngakudefenda. Ayasodwa, asodwa, awedwa. Asidini ngokungabisodwa sigade iy'ngelosi kuphela, kodwa noNkulunkulu kithi samba naye. Athi uDavide bebhala ngayo, athi ungizungezile emuva nangaphambili, athi wabeka isandla sakhe phezu kwami, athi noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa, athi angingasabi okubi, athi ngoba wena Jehova unami, athi mebhala u-Isaya athi noma ngingena emanzini amaningi, athi amanzi awayokungikhukhula, athi noma ngingena emlilweni, athi umlilo awuyokungishisa. Kuthiwa alondoloza u-Israyeli akazeli akalali, aqhubeka abhala u-Isaya athi niyaze ngiguge, athi nibe zimpunga, athi mina Jehova athi ngiyokunithwala, athi ngiyohamba nani. Namhlanje ngiyamemezela asisodwa, asihambi sodwa, sigadiwe emazulwini. Number one, umthandazo sibuild ama-walls. Number two, sathi umthandazo uprovoka Hallelujah. i-prophetic ministry. Sathi okwesithathu, umthandazo usivula amehlo sikwazi Yes, sir. ukubona ukuthi asisodwa kunabantu basezulwini. Cela ukukhava nezinto ey'ntathu ukuthi kuthandazelwaphi. Ngicela ukukukhulula udlale ngendlela othanda ngayo, nakhona ngicela ukusishisa izinto ey'ntathu kuphela. Number one, lithi iBhayibheli abafundi bafika kuJesu bathi, Jesu siyacela usifundise ukuthandaza njengalokhu uJohane abafundisa abafundi bakhe. Usethi uJesu uma nithandaza, usethi andongena ekamereni livale emnyango mase niyakhuluma nobaba osezulwini. Mshazi lana sithola ukuthi uJesu ufundisa ngomthandazo ongawenzela even endlini la uhlala khona, uthandaze umbizo uNkulunkulu, ukhulume konke okuthandayo. Kodwa kunomthandazo wesibili
esiwutholayo lithi iBhayibheli uHana yena akafunanga ukucela umntwana, amcele esendlini. Lithi iBhayibheli uHana washintsha ilocation yakhe, wasuka endlini yakhe waya ethempelini uHana. Lithi iBhayibheli uHana wafike wathandaza ethempelini. Lithi iBhayibheli wathandaza ivoice yakhe yangabe isaphuma. Lithi iBhayibheli wakhuluma umpristi wathi uNkulunkulu makakwenzele njengaloku ufisa. Now you see ukuthi uHana akasebenzisanga lestrategy esibizwa ngoJesu kuphela ukuthi ongena endlini. Ngamanye amazwi uHana uthatha lesi sokuya ethempelini. Ngamanye amazwi namhlanje ngiyamemezela kunemthandazo ukuthi mawuyenza endlini kubizwa ukuthi kwesinye isikhathi ushintshe location, usuke endlini ucela ukhiye wasesontweni lakho, ufike nakhona esontweni lakho ucela umfundisi ukuthi umfundisi ngeke ngilale emuva, ngicela ungivumele ngizolala phambili e-altar. Ufike uthandaze uconnecte nemithandazo yonke eyenziwa le-altar. Uyakukhumbula yini uSolomon eselakhile ithempeli? Lithi iBhayibheli wenyuke e-altar, lithi iBhayibheli waphakamisa izandla wathi baba ngiyathandaza ukuthi bonke abayongena kule ndawo woyizwa imithandazo yabo, wathi bayoqhamuka emagumbamani omhlaba, wathi kodwa uma befika kule ndawo wena woyizwa imikhuleko yabo, wathi abanye bayofika bekhala, wathi abanye bayofika beshayekile, wathi abanye bayofika belahlekelwe ithemba, kodwa uma befika kule ndawo wena woyizwa imithandazo yabo. Ngamanye amazwi mawushintsha ilocation usuke endlini uya ethempelini, usuke uyoconnecta nemithandazo yonke eyenziwa mhla udedicatwa leyo ndlu. Uthi uNkulunkulu mina nanoma ngangayizwe yami imithandazo kodwa khumbula imithandazo eyenziwa mhla udedicatwa le ndlu. Okwesithathu umfundisi ulokhu nje esithandazela khona indawo esithandazela kuyona, asithandazeli ethempelini kuphela, asithandazeli endlini kodwa lithi iBhayibheli uJesu wasuka e-upper room wahamba waya entabeni. Ingakho lithi iBhayibheli uma ufunda incwadi kaMark chapter number 1 verse 35 lithi iBhayibheli ekuseni kakhulu kusemnyama, ngazuthi kwakuyile sikhathi, lithi iBhayibheli uJesu wavuka waya ehlane wafike wathandaza. Lithi iBhayibheli kumnyama wanyenya washiya abantu bemlindile kwi-revival, wahamba wayothandaza uJesu. Lithi iBhayibheli wathandaza ekuseni kusemnyama kakhulu, ngazuthi kwakulesikhathi njengoba sihlangene nje la. Lithi iBhayibheli uJesu wafika entabeni, lithi iBhayibheli wathandaza wafellowship. Ngamanye amazwi ngifuna ukukhuluma ngokuthi uyakwazi phela ukushintsha iposition noma ilocation usuke ethempelini uhambe uyehlane. Ingakho uNkulunkulu kunentaba azivusile ukuba sithandaze kuzo, cause sishintsha ilocation noma sishintsha iposition. Ngamanye amazwi lithi iBhayibheli ekuseni kusemnyama kakhulu uJesu wafike wathandaza. And-ke uma kusemnyama kuthiwa kuloya mthandazo usuke ungaceli lutho shenge sengithandaza, kuthi usuke ufellowshipha nje noNkulunkulu kuphela. Awuceli moto, awuceli muzi, awuceli promotion, awuthandazeli iy'ngane zakho, awubophi imimoya, awenzi lutho, kodwa ekuseni kuthiwa ezomoya uvunguza, kuthiwa isikhathi se-fellowship, isikhathi sokukhuluma naye. Awuceli lutho kodwa ukhuluma naye kuphela, uthi ubani uNkulunkulu onjengawe. Awuceli lutho, isikhathi se-fellowship ukuthi uyaphila wena Nkulunkulu, wena Nkulunkulu muhle. Awuceli lutho, uvakala ukuthi kuyodlula izulu nomhlaba
mase wena ogulayo uvela ubambeleke ubuhlungu khona. As a ministration, ubaba umpostoli Masinda kunento ezithina uphile lelo bambeleke ubuhlungu khona.